Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Phambi kuphela unyaka ka-2025, umkhonto wesizwe party wemukela uTony Yengeni as their second deputy president. First deputy president kwaku-Dr. John Mandla Kayisehlophe, obeka i-caucus party leader lapha eParliament. Then i-second deputy president kwathiwa kuzoba uTony Yengeni. Emveni kwalapho uDr. John Hlophe as i-caucus leader eParliament wamisa uColleen Makhubela, chief whip, wayesemreplacer ngo-Des Van Rooyen. Okuthe makubuya former president we-country, president womkhonto wesizwe party, uJacob Zuma ebuya eBurkina Faso, wafike wazizwa lezi ndaba ukuthi uDr. John Hlophe umise uColleen Makhubela, kodwa iphutha lakhe akazange axhumane ne-National High Command. Akulona udaba oluxoxiwe kwakhulunywa ukuthi uzomiswa uColleen Makhubela, isinqumo nje azithathele yena. Kanti ngokwe-constitution yomkhonto wesizwe party asikho nesisodwa isinqumo okufuneka sithathwe umuntu ngayedwa. Kufanele kuhlangane i-National High Command, kuboniswane ukuthi makuthatha isinqumo kube sekuvumelene. Kwamanje usamisiwe kuDr. Hlophe ngoba kusasene-investigation mayelana nodaba lwakhe. Enye into kumkhonto wesizwe party efuneka bayilungise udaba le-succession, and efuna balungise uJacob Zuma ephila, ukuze abantu bafunde ukuthi i-organization ayiyona uJacob Zuma, ngoba mzukwana hamba uyohamba kanye naye. Ngikhuluma kanje ngoba sonke thina esiphilayo ngelinye ilanga sizokufa sonke, futhi kufanele bacabange kusasa. Uma kodwa beney'nhlelo zokuthi i-MK Party bafuna ibe yi-organization, kufanele balicabange kusasa, because i-organization must outlive anyone. Funa ikwazi ukuphila noma kukhona usibanibani noma engekho. Engisholo ukuthi funa i-organization ikwazi ukuphila ekhona uJacob Zuma noma engekho, inganciki kuye, inganciki ngaye, noma sazi ukuthi abantu bathanda yena, kodwa i-organization funa ingabi nguye, ngoba mzukwane kwathiwa akasekho yena ingeke isababikho. Ingakho ngithi-ke udaba le-succession funeka balikhulume kusemanje. Nomuntu ozoliphatha umkhonto wesizwe kusasa kufanele aphathe manje uJacob Zuma esaphila, ezokwazi ukuthi lo muntu enza amaphutha uJacob Zuma amguide, amuphe mentorship, ngoba ezinye izinto uzifunda kangcono uma usuyingxenye yazo noma usukuzo, ngoba kunamaphutha nezinto esingeke sikwazi ukuxoxela zona. Kodwa okufuneka udibane nama-challenges bese amvezela-ke i-wisdom yakhe ngokumguide ukuthi yabona makunje kuphunywa kanje, kuphinde kuphunywe kanje. Ngenza le video ngoba kunevideo engiyibonile la kaMary Phathi. Kule video engiyibonile uMary Phathi ukhulume kanje. And I feel ukuthi uTutuzane, you know, this bring me tears, but I feel ukuthi uTutuzane would you know, become one with his father and make sure that nobody comes in and manipulate him. Okay, so you were protecting manipulation, and people must not fear to do work, fearing for their position. And I did not do it, by the way, because yes, I wanted him as a Zuma synonym. Okay. I did it because I know that Tutuzane is capable to be the best leader. Okay. Other people were saying, if deputy president replaces the president when the president is incapacitated, according to that constitution we were going to discuss, it gives John Hlophe lots of powers. And there were people who were worried that a Zuma who is not in the position of leadership
if Zuma is not in that position of leadership, it would be very difficult. So I just wanted to ask you that so you could confirm it. Were you not doing it for succession? Kuze ngikukhumbuze ukuthi le nkulumo isukaphi njengoba uMary Padi ezethi yena ngokwakhe ufuna uDuduzane abe uDeputy President womkhonto weSizwe Party. Kule nyanga ezedlule uMary Padi seseyingxenye yomkhonto weSizwe Party. Wakhuluma eholweni wathi cha umuntu bona abazombeka manje ukuthi replace ubaba wakhe uDuduzane Zuma uyena abamfuna njengopresident womkhonto weSizwe Party ikakhulukazi libona ngapha eMpumalanga. Kwawudaba esingalwazi kahle ngoba uMary Padi bengaphatheki ubengezwa ngaFloyd engezwa ngamuntu nje wayekhona kodwa wagcizelela ukuthi ufuna uDuduzane abuye azoba uDeputy President weqembu umkhonto weSizwe Party. Yena necrew yakhe yaseMpumalanga izimisele ukuthi imlekelele kuleso simo leso. Mbulezi, awume kancane. uMary Padi has been alleging that for the longest of time that for a good succession of the party, Duduzane must become the deputy president of Umkhonto weSizwe. She was fighting it when she was within, and she's still doing it when she's out. And I spoke to her for her to explain what did she want. Will it surprise you if someone announces Duduzane Zuma as the deputy president of Umkhonto weSizwe? I'm sure you're very late. You're very late. It's already there. It's there. Duduzane Zuma is already the deputy He's the president. deputy president of Zuma. He's been appointed. He's been appointed. We just don't know yet because they have not explained. Yeah. I think what happened here, we the were third supposed one? to have the press briefing yesterday, but it did not happen. Because of Venezuela. He failed even to go to Venezuela. He wanted to go to Venezuela. He wanted to come and meet the ambassador of Venezuela, but he failed to do that. Okay, so are you alleging that there are And three? the SG is no longer there. We must know. We have a 10th SG as we speak now. Wait, before we took the SG, there are three deputy presidents. Number one is Mandlikosi Hlophe. Number two is Tony Ngeni. Number three is Duduzane Zuma. This is what you are telling us. Zuma decided to bring in Tony Yengen to push out Hlophe, and he did that. Yes. Then he brought in Tony Yengen. Now he's brought in Duduzane as a first deputy and Tony Yengen as a second deputy. Hlophe is out of the party. He's out of the party. He resigned. In actual fact, they were trying to get him back, but he put his resignation. Ukakhumalo uDuduzane Zuma useyiyo iDeputy President yomkhonto weSizwe Party. Hayi ukuthi into esazokwenzeka into athi senzekile ukuthi abantu abakatshela. Okunye futhi akuvezayo kuyinkinga. Engathi phela kuyinkinga ukuthi uSecretary General akasekho lo isimaziyo. Okusho ukuthi umkhonto weSizwe Party uzomemezela omunye uSecretary General. Nalo-ke iqiniso mayelana nale ndaba ukuthi ngabe uDuduzane Zuma ngempela uyiyo iDeputy President noma akayona noma zifiso asinalo thina ulwazi. Kodwa sithi isiZulu ayinuki ngosiwanga. Futhi nje okunye ukufuna ukuqaphela ngomkhonto weSizwe Party izinto ezisuke ishiwo ngawo esikhathini esiningi ziba njalo. Kukancane yebo kuyenzeka kushare indaba kanti azilona iqiniso. Okunye futhi efuna sikulungise kuloko kusho uKhumalo. Umkhonto weSizwe Party ubuzoba ne-media briefing mayelana nodaba lokuhlasela kwe-USA ihlasele Venezuela. Hayi ngoba bebezoba ne-media briefing bese kukhulunywa ngodaba likaDuduzane. Funa sikulungise lokho ngoba kwilethi yakhishwa umkhonto weSizwe Party bachaza nani isikhathi sebepostponile ngoba ngesikhathi befuna ukukhuluma ngalolu daba
bebefuna ukuthi bakhulume nenxusa, angazi ukuthi ubani lona ukuthi unayiphi iposition wase-Venezuela. Bekazokhuluma noJacob Zuma babe ne-media briefing. Kusho noma uJacob Zuma enalo muntu lo wase-Venezuela ebebezoba ne-media briefing ngenxa yokungatholakali kwakhe noma yokuthi ngeke akhona ukuthi abe nale ngxoxo njengokuhlela kwabo. Yilapha abathathe khona isinqumo sokuthi bayayipostpona indaba ye-media briefing. Asazi-ke mhlawumbe bezosishaya nge-surprise na bese besi-announce-ela ukuthi cha, uDr John Hlophe uresignile kuMkhonto weSizwe Party, kodwa umuntu osengenile uDuduzane Zuma. Kodwa nje into engixakayo ngalolu daba ukuthi abantu abakhuluma lolu daba lokuthi uDuduzane Zuma u-Deputy President, uMary Phathi ongeselona ilunga loMkhonto weSizwe Party, bese kuba ubaba uJabulani Khumalo naye futhi ongeselona ilunga loMkhonto weSizwe Party. Lokho nje kukodwa kuyinkinga ngoba kungcono ukuba basengamalungu oMkhonto weSizwe Party besizothi hayi lezi ndaba bazithola vele eqenjini ngaphakathi. Usho ukuthi bayingxenye yey'ngxoxo ey'khona ngoba bangamalunga, kodwa manje bobabili abasewona amalungu oMkhonto weSizwe Party. Cela ukuzwa ukuphawula kwakho la ku-comment section, ngizwe ngawo ukuthi wena ngesingawo lolu daba uluzwa kanjani futhi ulubona kanjani. Kodwa ngisakuphinda lokhu engikusho ekuqaleni, uMkhonto weSizwe Party kufanele udaba le-succession balikhulume kusesemanje. Nomuntu futhi ozohola iqembu loMkhonto weSizwe Party aqale ukulihola kusemanje. Lokho kuyowulekelela kakhulu uMkhonto weSizwe. Engingakusho nje ukuthi asilinde, only time will tell ukuthi lolu daba luyiqiniso noma lona iqiniso, sizofika isikhathi la sokwazi khona. Lolu daba ebengithi angikulethele lona lokuthi uMary Phathi noJabulani Khumalo bakhuluma izwi elilodwa, bakhuluma into eyodwa. uJabulani Khumalo uziyaqinisekisa ukuthi into esiyenzekile, hhayi ukuthi into esazokwenzeka. Ingakho futhi ngifisa ukuzwa ukubhala ngoba mina ngididekile. Ngididwa ukuthi uMary Phathi noJabulani Khumalo bawona ama-members oMkhonto weSizwe Party. Noma ngathiwa le ndaba into eyenzekayo, ubani lo obakhiphela lezi ndaba? Ubani lo okuyena omthombo kubo othembekile obatshelile? Okanye igama nje ukuthi abazingona ingxenye yoMkhonto weSizwe Party? Kanti kahle okuyikona kona okwenzakalayo kuphi? Ilokho nje mina engithi kungididile. Ngicela ukuzwa ukuphala kwakho mina nawe bese sidibana kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.